Hallelujah. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Ake niwave izandla manijabule. Ake ngithathe isikhathi lesikubingelela nonke bazalwane base Christ Connection Dube egameni elihle lenkosi Jesu Christ. Verse number 1. Yena owakhile ekusithekeni kophezu konke nohlezi emthunzini kaSomandla uthi uJehova uyisiphephelo sami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo. I want to jump to verse number 5. Awuyikwesaba ivuso lasebusuku nomcibisholo ondizayo emini. Amen. Heavenly Father, I pray in the name of the Lord Jesus. May you be gracious this morning, O God. Bless your word, I pray. Mangabe mina khulumayo Jehova. Kepha khuluma nezimpilo zethu ngoJesu Kristu. Siqinise sakhe, siqwashise ngoJesu Kristu inkosi. Ngibopha imimoya yonke umnyama engazama ukubelana nokushiyela kwezwi lakho. I pray that God, through grace, may the word be preached without intimidation or fear. In the name of Jesus, amen. Senkhulume bazalwane izinto eziningi already. I think I've preached already. Sikhamba emvuselelweni bazalwane, and I am repeating this which I already said. Ukuthi focus yethu ne desire yethu as the church, as the governing body, as we are planning this revival. Ukuthi uNkulunkulu abe nathi. May God be with us. Besikhuluma sikhotha iscripture as in, if God you are not with us, do not take us up from here. So sifuna ukumbona uJehova. Amen. Sifuna ukubona abantu bazalwane. Just tell your neighbor, say neighbor, sifuna ukubona uJehova. Amen. Akukho okunye bazalwane esifuna ukubona uJehova engekho. Okunye makulandele, but uJehova yena makabe khona. It's uJehova makabe khona. Yes, so makabe khona. We don't want to run. They are doing this, they are pushing the program, but a pushing wabo angezwakala uNkulunkulu ekhona. Asifuna ukushumayela bazalwane sinoshela amazwi. Sijuluka sinamazwi, but sishumela uNkulunkulu uJehova makushunyayela uNkulunkulu makabe khona. Asifuna bazalwane ukuthenga ama properties. Noma sakhe uJehova engekho, but sifuna uJehova abe khona. Awuthi ngiba nathi Jehova. Yes, uNkulunkulu makabe nathi sidinga yena. Izinto bazalwane ziyenzeka kalula uma uNkulunkulu ekhona. Neziphi siyazinqoba uma uNkulunkulu ekhona. Amen. Le ncwadi esifundayo, as popular as it is, ngiyayithanda into eyikhulumayo la ku verse number 1. La athi khona lo mbhali, whoever dwells. I want to whoever dwells. Sitheni isiZulu. Yena owakhile. Yena owakhile. Whoever dwells. Base athi in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. Amen. Yena owakhile. Ithi yena owakhile. Yes.
ohlezi. Ngisho kahle isizulu ngisho kanjalo. Onjani bazalwane? Ohlezi. The late Zodwa Ntibane wake wakhuluma esesekhona umlayezo asivalelisa ngawo ekhuluma nge-citizenship. One of the powerful messages that she preached in her last days ekhuluma ngokuthi umuntu oyi-citizen uyabenefita ezintweni zendawo ahlezi kuyo. The question yokuthi uhlala kuphi ungacabangi ukuthi ayi-affect wena. It is in such a way that even in language yakho okhuluma ngayo iyakwazi ukusishela ukuthi uhlala kuphi. Uyaphinda ukhuluma njengabantu ohlala nabo ngoba u-affectwa indawo ohlala kuyo. Ithi neighbor, indawo ohlala kuyo izoku-affecta. Yes. Uzokhuluma njengabantu ohlala nabo, uzohamba njengabantu ohlala nabo, uzogqoka njengabantu ohlala nabo, uzoze ube nemikhuba yabantu ohlala nabo. Indawo ohlala kuyo, it will impact you. Nokukhonza kwakho like ake-impacta. Yena owakhile shamanjala ngithi ngiyathanda bazwana whoever dwells yena owakhile umuntu owakhile bazwana that speaks of a long stay or permanent stay. Umuntu otemporal bazwana uyarenda and then i-agreement inesikhathi sokuthi izoba so for 2 years, for 3 years or 5 years, but kune-agreement epermanent. Kodwa umuntu owakhile akayindawo anokuthi ihlezi la. Yes, umuntu owakhile bazona akayindawo. But iBhayibheli lithi owakhe in the shelter of the Most High. Wonderful. Owakhe in the shelter. Isizulu, help me. Owakhe ekusithekeni. Shabasi. Go emthunzini. Okay, let me read. Owakhe ekusithekeni. Owakhile ekusithekeni. Go phezu konke. Bazalwane, le address lana ngiyayithanda le. Asengishumayelile baba. No, sengishumayelile. Mawungasakuzwanga manje ngiyayithanda le address. And let them ngabuza ukuthi what is your address in the spirit? Because you must understand that that journey, it speaks more of the spiritual things. Ukuthi kumoya wena wakhe kuphi. Talk to your neighbor, say neighbor, wakhe kuphi. Ithi neighbor, indawo ohlezi kuyo izoku-affecta. Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. He will rest. I want you, he will rest. And that's what you call him. But he will rest. He will rest. It's in my brother. Peter Foot. Uza kuphumula. Ithi uza kuphumula. Basona nikhola lesona namhlanje akanikhuluma izandla like isibane khona. Ithi
Uzaphumula. Ngiyayithanda le ndawo yokuphumula le. Ukuthi ukuphumula emthunzini kaSomandla. Thanda nabantu ukuthi uzokwenza njani yena? Noma izinto zikhona. Uthe uma miyijinisa uma ama-problems uhlangabezana nawo akufanele ubaleke. So noma engaba khona ama-problems in the physical, but uma wena in the spirit uhlezi. Mawunjani basalwane? Mawuhlezi. Akusitheke ngaphezu kwakhe. God isiduma ngapha nangapha. Bonakala wena uphumule. Oh, that's why usibona singathi sibahle nje. No, basalwane. Ngeke ngisho ukuthi ngimuhle. Basalwane, iBhayibheli lithi ngimnyama kodwa njani? Awuthi ngimuhle. No, zisho asiseke bese khona abantu nabona sebelibheka ngo-S. No, zisho ithi ngimuhle. Let me tell you something. Ake ngikhulume nje ngomamyushini. Abazalwane bahle. Banjani abazalwane basalwane? Bahle noma ama-stress eza. Awakwazi ukushape abuswani because uma bezama ukustress about thina sinjani siphumule sinjani. Aningizwa. Sinjani basalwane? Ayithi uyadoubt ukukhuluma loseduze kwakho because yena akaphumulanga. Ithi neba kuyaphunyulwa. Ithi neba phumula. Phumula emthunzini in the shadow of the Almighty, not le shelter lena eyenzwa but not le shadow of zenze not no veranda wakini loya. Ukuthi mayimilanga lengapha nawe so location but emthunzini. Phumula emthunzini. Phumula imali ngekho but phumula emthunzini. Phumula imoto bentshontshile but phumula emthunzini. Phumula bekugqamezile endlini but uhlala emthunzini. Bakakela abantu ukuthi why waphumula kule ndawo ohlezi kuyo. He will rest. He will not complain to the doctor, but he will rest. Okay. Ethi nebuthule wena. Sengathi ukhuluma nawe. Sekukhuluma indaba yokuhlala. Indaba yokuhlala bazona is an issue. Because abantu namhlanje bayathanda ukuhamba. Bayathanda ukushintsha. Kodwa akuthole ikhaya lakamoya. La uzohlala khona. Ngoba ekhaya lakamoya kula uthandazela khona. Kula uthindwa izibusiso zala ekhaya. Lalela uya-affectwa isibusiso sala ekhaya. Base bakumangalele nabantu osebenza nabo ukuthi why wena wapromothwa thina sikade safika. Ukuthi uhlezi enqabeni uhlezi ekusithekeni kophezu konke. Yes. God, when you come in, oh, I was there right under the blood. Ngisho kahle mangulu wena zazi ngizakuthala. And the devil will do me no harm. You're staying under the blood, and the devil can do you no harm. Satan knows how I complain and it's because when I'm being
Jehova uyisiphephelo sami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo. Ayothi uJehova uyisiphephelo sami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo. Ukuthi uhlala kuphi kuyoyi-affect indlela okhuluma ngayo. Kodwa abantu abahlala endlini kaJehova bayothi uJehova uyisiphephelo sami, uJehova uyinqaba yami, uJehova uNkulunkulu wami engimethembayo. Akusho ngathi uyaqhosha. Awuthi uJehova uyisiphephelo sami, uJehova uyinqaba yami, uJehova uNkulunkulu wami engimethembayo. I promise ukuthi ngizoba mfishane. Hallelujah. Kodwa ke uthi uJehova uyisiphephelo sami, uJehova uyinqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo. Hey, ngiphoqa le-keyboard. Awuthi uJehova uyisiphephelo sami, uJehova uyinqaba yami, uJehova uNkulunkulu wami engimethembayo. uJehova uyisiphephelo sami, uJehova uyinqaba yami, uJehova uNkulunkulu wami engimethembayo. uJehova uyisiphephelo sami, uJehova uyinqaba yami, uJehova uNkulunkulu wami engimethembayo. Wena uzokhuluma kanjalo baba basoqala uhambe ekseni ukwatile uhambe
the arrow that flies by day. Do you know that in the night there are terrors? I experienced imimoya nokuhlaselwa. Isikhathi esiningi manje izinto zenzeka ebusuku. Ebusuku ungalaleki. Abantu abawaziyo abathatha kube khona ikhathi la ebusuku ungakwazi ukulala khona. Kodwa mawuhlezi. Emthunzini kaSomandla. Ngathi makufika ubusuku uyakutshela nomdlamini. You know that there are times makufika ubusuku uzwe indlu bathi iyashaka. Uzoqala ukhakhazela. Kodwa mawuhlezi lapha ya-address akusithi kodwa makufika ubusuku abona ngendlela obehave ngayo basumala masezolala. Hawulukuze ngoba relax. Kade simazi thina makuzolala ebatatazela engafuni ukulala but namhlanje simona relax akasasabi thina bangisasabi. Akusasabi ivuso lasebusuku. I'm no longer afraid of the terror of the night. Because sengishintshe address. Ukuthi la Brusela ingisethile. I-address kamoya ishintshile. I want to change of address. Akukho khona abantu abazobasethi bayangizwa. Khona indawo osuhlala kuyo. Yenza ukuthi mafika ubusuku ungesabi. I'm closing. Ngiyabathanda ababhali balesi scripture noma umbhalo lehubo. Angingasho ukuthi umbhali wehubo, but abantu abastudisha naba-analyze iBhayibheli, aba-connecta ama-scriptures. Bathatha i-scripture lesi basihlanganise nezaga as chapter number 3 verse number 24. Proverbs chapter number 3. Ngiyakupha le as I close ukuthi uhambe nayo uye ekhaya. Proverbs lezo izaga. Proverbs number 3 verse number 24. When you lie down, you will not be afraid. When you lie down, your sleep will be sweet. I can like that one. Let me read again. Maybe when you lie down, you will not be afraid. When you lie down, your sleep will be sweet. What can I look like to sweet? We also want to go sweet, go spiritual. I want to have absolute God the most clear address. Kila ulele ubuthongo bakho bube sweet. Namhlanje singiyabona. Namhlanje wena uma uyekhaya, namhlanje uzwela ubuthongo obu. Wena ngizwa. Khona into engixaka njalo ngokubuyi. Ngoni. Abo mamu kumsini bazongifakazela. Mama masifika la. Bese inkonzo lezathe besizenza emizini yabantu. Sishumayela uNkulunkulu abe khona. Abazali bebevama ukwenza i-comment bathi kuleyo nkonzo njengoba ngekhaya ngafika la. Sasiyela eNazarene. Ngangishumayela khona. And balandela i-phone call the next morning. Athi inkonzo bemnandi uthi ngifike ekhaya ngafika ngalala kamnandi. Namhlanje wena usifaka. Amen. Your sleep will be sweet. It's very nice ukulala ubuthongo obusweet. Namhlanje awuthi kuphela namhlanje wena uzolala ubuthongo when you lie down, you will not be afraid. Akuhambe ukwesaba lokho. When you lie down, your sleep
Your sleep. Your sleep. Your sleep will be sweet. Mhlawumbe omunye angacabanga ukuthi ngikhuluma into encane, into engenamsebenzi. But you know, I was touched uma Eugene akhuluma izolo. Ethi ama problems endlini awabalekeli. But abantu amadimoni mayikhaya kahle. Ana uyaphuma. No, amadimoni ayakwazi ukukhipha indoda embhedeni wayo. No, yes. Amadimoni ayakwazi ukukhipha indoda embhedeni wayo. Kodwa uma ubuyela kule address, things change. Now uba in line noma Eugene. Ukuthi when problems come uyafika nje. Othi when trials come, something like that. But uma izinto zenzeka awunyakaziswa. Akasibamile inyawo. Namhlanje ingqondo yakho ake ishintshe. Ingqondo yakho zonke lezinto ehlezi kuso, uNkulunkulu ake akubuyise lezo zinto. Kuthiwe lahla izithixo. Khona izinto kunama problems osuze wawenza izithixo zakho. Kodwa ake uzilahle zonke lezo zinto. Ukuhlala kuJehova. Ukuhlala kule nqaba. Ukuhlala ekusithekeni kwakhe. Ke ufunde izwi lakhe. Uzwe yena ukuthi uthini ngempilo yakho. Uzobona izinto zishintsha in your life. Ake sikhuleke so. Heavenly Father, thank you. He touched me. Oh, he touched me. And oh, the joy that flooded my soul. Oh, something wonderful happened, and he touched me. Not one idea is strings. He touched me. Worship him, help me. Oh, he touched me. And oh, the joy that floods my soul. Oh, something wonderful happened. And I know he touched me and made me whole. I go to something wonderful happened. And now I know he touched me and made me whole. And he doesn't force himself on a person. But if you can open your heart now and let him touch you, something wonderful happened. And now I know he touched me and made me whole. Oh, something's okay, something wonderful happened.
I command those arrows to go. In the name of the Lord Jesus.